Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Bangcwele akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Siyambonga kakhulu ngendlela emangalisayo ukuthi usahamba kanye nathi lapha ekhaya lezwi. Usahamba kanye nathi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga kakhulu ngomoya wakho ingcwele asifundisa ngawo izindaba zakhe zasekhaya ezulwini. Lwaze lwaluhlu usuku lwanamhlanje luhle ngendlela emangalisayo. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu ezulwini, emhlabeni, ezinzulwini zonke. Yena yedwa onokungafi, yena yedwa ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho. Malube kuye udumo namandla nenkazimulo kusukela izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Isibingelelo sami-ke lese nginibingelela ngase endaweni zonke bafowethu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siqhubeka-ke nenkonzo ukukhuleka nokukholwa. Nginethemba selidumele emasumpeni. Nginethemba selidumele emasumpeni. Makuthiwa-ke ngesizulu udumele emasumpeni, kusho ukuthi-ke ubisi seluzogcwala ludumele emasumpeni. Bayazi-ke abasengayo ababekwazi ukusenga, babengalibuki ibhakede, abasengela kulo ithunga osengela kulo awulibuki, usuke ubhizi udonsa lembele, uzwa ngalo nje selisho ukuthi hayi selidumele emasumpeni, seliyagcwala ithunga lami. Ngakho-ke ngisho ukuthi zibukeka ngathi seziya ngasekuphetheni inkonzo ezithinta ukukhuleka nokukholwa. Nginethemba uNkulunkulu mayesipha ithuba sokuqhubeka no-part 2 ngelinye ilanga walapha eHoly Nation Bible College, la uNkulunkulu engipha ithuba lokufundisa khona abefundisi ukuthi siqhubeke no-part 2 wakhona othi prayer and fasting. Prayer and fasting. Kanti la sithi prayer and faith. Izinto ezimbili ezingafani. Umkhuleko nokukholwa lapha ecollege ngagcina bani nyanga ephelayo, uMay, kusho ukuthi kwaku uApril, ngikhuluma ngokukholwa kanye nokuzila ukudla, prayer and fasting. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngizocela-ke sivule amabhayibheli ethu siye kuyo uMarko chapter 11 uverse 24. Yizwe lumgogodla. Ake siguqeke sithandaze. Asikwazi ukuqhubeka phela singambizile umdala weyinsuku, owembetha amandla njengengubo, owembetha ubukhosi, uhamba ngamaphiko omoya, owenza amafa beyinqola yakhe, owenza izindlu zakhe imshayo yazo ayibeke phezu kwamanzi, owenza iy'ngelosi zibe imimoya, ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Oh, what a God we serve. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Asiguqeni bafowethu, asiguqeni, sithandazeni. Akukho okunye singakwenza. Phela yena ungcwele, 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 ungcwele uJehova Sebawothi, ungcwele. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. Haleluya, ungcwele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Asiguqe sithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Udumo lonke lungolwakho, lukufanele. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Qhubeka-ke Nkosi usifihle edwaleni elinguwe. Qhubeka-ke uNkulunkulu wami ube nathi. Khulume ngomoya wakho ingcwele uzambule. Dumo lonke silinikeza wena lukufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike bangcwele, kunelanga la ngakho-ke engicabanga ukuthi lenze
isithombe sami somkhuleko ku-YouTube asangaba right, angazi kodwa kuzobonakala mase sibonakala la benguqe khona bekungena ilanga lasebusika liyahlaba. Angixoliseke ayisekuMakho chapter 11 verse 24 lithi izwi lenkosi, ngalokho ngithi kini, konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele nizoba nakho. Sike sathinta kula mavikana adlule sithinta uverse 25 futhi nxa nimi nikhuleka thethelelani. Yabona uma ungathethelele umkhuleko wakho awuphendulwa. Uma unegqubu nomuntu umkhuleko wakho awuphendulwa. Ngicela nje ukuthi ukwazi lokho. Uma baba uxabene nonkosikazi wakho ekhaya umkhuleko wakho awuphendulwa. Uma mfundisi uphuma ekhaya ungezwene nonkosikazi wakho ungezwene nonkosikazi wakho, umkhuleko wakho uyathiwa. Lokho nje kufanele ukwazi. Uma ubheka incwadi yokuqala kaPetro chapter 3 sifunda uverse 7. Kanjalo madoda hlalani nabo ngokokwazi njengalokho owesifazane eyisitsha esibuthakathaka. Ngiyaxolisa kakhulu le number efonayo iyangiphazamisa. Ake ngime la. Ngiphinde ngixolise kakhulu bangcwele ucingo likamama lolo la oluphazamisayo sengilifake ku-aeroplane mode. Ngiyaxolisa kakhulu. Isithake singusathane sinjalo lulana ngoba ucingo lungasebenzi ukuthi kwenzekeni balifonele namangazi. Kodwa kasidluleke lapho. Besikhuluma ke ngokuthi umkhuleko wendoda uyathiwa uma ingazwani nonkosikazi. Khona abanye befundisa ukuphuma ekhaya kakhulumisana nomkakhe oshumayela. Aphinde abeka abantu izandla, udlulisa lolu laka nokuxabana kwakhe nonkosikazi wakhe phezu kwabantu. Kuzoba ibandla elinamadoda ahlalelwa namakhosikazi ngoba umholi wakhona ubabeka izandla exabene nomkakhe. Umoya awuphefumulayo udlulisela kubantu. U1 Peter chapter 3 verse 7 uthi kanjalo madoda hlalani nabo ngokokwazi njengalokho owesifazane eyisitsha esibuthakathaka nibanika udumo. Lokhu bayizindlalifa zomusa wokuphila kanye nani uze imkhuleko yenu ingathiwa. Uyathiwa umkhuleko umuhlezi nonkosikazi wakho eyisitsha esibuthakathaka ungamnika udumo. Umuhlezi nonkosikazi wakho ukhohle ukuthi uyindlalifa kanye naye. Ngalena akukho ukuganana, akukho ukwendiselana. Uyozihlalela wedwa kwimention yakho nayo uyihlalela yedwa kweyakhe imention. Ngoba nje wasela emhlabeni sibhizi sakhe imizi yethu. Siyakha ngemisebenzi yethu. Athi uPaul qaphela ukuthi wakha kanjani phezulu kwalesisekelo. Ngamatshane enani, ngegolide, ngesiliva noma wakha ngeinhlanga nangotshani into eyosha emlilweni. So ikhaya lakho nomuzi wakho uzwa ngokuthi umkhonze kanjani uNkulunkulu la. Uyenze kangakanani intando yakhe. So ke kufanele sihlale namakhosikazi ethu siwazi ukuthi sizindlalifa zokuphila okuphakade kanye nabo. Makuthiwa kanye nabo hayi ukuthi sobe sihlezi nabo. Kodwa nabo bayalingana nathi. Umpostoli Paul wayibeka lento wathi akekho owesifazane akekho owesilisa kodwa nonke nemunye kuKristu. Kodwa masela emhlabeni kuthiwa sibaphathe kahle sibanike udumo ngoba imkhuleko yethu iyathiwa. So bayakhuleka abantu bangena emkhosini fasting benza izinto eziningi. Mawuxabene nomkakho umkhuleko wakho awuye ezulwini. Into kufanele nje uyazi uyiqonde loyo umkhuleko wakho awukwazi ukuya nje ezulwini. So uma ungayiki ezulwini umkhuleko wakho usenkingeni. Ngoba phela sonke sifuna ukukhuleka imkhuleko yethu ifike ezulwini. Yikho umpostoli Paul
eyibekile ngithi kukuphi kuTimotheyu ethi ngifisa ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamise izandla zawo engenalo ulaka. Lapha kuverse 8, 1 Timothy chapter 2. Ngalokho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamise izandla ezingcwele engenalo ulaka nokuphikisana. Zinjani izandla zakho? Zingcwele na? Ngeke ngakhuluma kulezi zinto ngathi akafuneki umfundisi obhansana nabantu besifazane. Hamba shaya abantu besifazane izinqe. Akafuneki umfundisi onjalo. Aqede lapha hamba ayobeka abantu izandla bafake inkanuko lo muntu. Asilona lolo hlobo lwabefundisi. Siphethe ivangeli eliphilayo elisha sha. Umfundisi ajole. Whether ujole ebandleni noma ujola ngaphandle, ukujola nje kamfundisi ku-wrong. Iphutha nje elikhulu. And uNkulunkulu uzokushaya. Akushaya uzuzisolda wazalelwana. Hlukana-ke nokujola. Hlukana nje nokuthi umfundisi ujole. Ingakho izwi lenkosi lirecommend ukuthi abefundisi kuba abantu abaganiwe, abantu abashadile, ukuze bangabi nezandla ezilula phezu kwabafazi babantu, bangabi nezandla ezilula phezu kwezingane zabantu. Mawungowesifazane umfundisi, musukuba nesandla esilule emadodeni abantu. Uzuhlale kabi. Indoda iyeza kuyizokhuluma into eserious nomfundisi wayo uhlala kabi wena ngoba uyamiyenga uyamfuna. Ihlazo leli. Bazalwane, qinani emkhulekweni. Sikhulekele izinceke zikaNkulunkulu. Uyayilinga uSathane ngenkanuko. Uyayilinga uSathane ngokuthanda imali. Uyayilinga uSathane ngempakamo. Bayaphakama abefundisi. Bathanda imali abefundisi. Bathanda isifazana abefundisi. uNkulunkulu akasize. Uthi kumpostoli Paul 1 Timothy chapter 2 verse 8. Ngalokho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamise izandla ezingcwele ezingenalo ulaka nokuphikisana. Akafuneki umuntu onolaka nokuphikisana. Indoda inenkani yaphikisana. Ingakho sifunda 25 kuMarko chapter 11. Futhi nxa nimi nikhuleka thethelelani. Ukuze noyihlo sezulwini, uma ninamagqubu nomunye, ukuze noyihlo sezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Kepha uma nina ningathetheleli, noyihlo sezulwini akayi kunithethelela iziphambeko zenu. Baningi abantu asukuma athi umuntu ngithethelele izono, kanti akathethelelwe ngoba unegqubu. Thethelelwe kanjani negqubu? Ake asibuyele lapha ke sidine khona izolo besikhuluma ke ngoJeremiah 29. Siqala kuverse 12. Uthi niyakungibiza niyokukhuleka kimi, ngiyakunizwa. Niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Usuke wamfuna nje uNkulunkulu. Umfune ngenhliziyo yakho yonke. Uzomthola, uzomfumana. Uthi kuverse 14, ngiyakufunyanwa yinina, usho uJehova, ngibuyise ukuthunjwa kwenu, nginibuthe ezizweni zonke nasezindaweni zonke lapho nginixoshele khona. Uyena uNkulunkulu ozosibutha. Asibuthe ezizweni zonke nasezindaweni zonke lapho esixoshele khona. Ngoba sixoshwe uyena. Ngoba singasamhlupha. Kakhulu ke la kwaprofethwa ngabantwana bakwa-Israyeli. Ngonyaka ka-70 AD bahlakazeka abantwana bakwa-Israyeli, ladliwa iJerusalema. Bagcwele izizwe zonke. AmaJuda uyawathola eSouth Africa, uyawathola phesheya kwezilwandle, ko-America, USA, you name them. Ko-United Kingdom, ko-China, bagcwele basakazeka ngoba uJesu ukhulumile ngakho lapha kuLuka 21. Uma kuthi ngisakhumbula kahle. Ngakho-ke kubiza ukuthi sazi ukuthi uma simfunisisa ngenhliziyo yethu sonke, uzosibuyisa ezizweni lapho esithumbele khona. Asibuyisele ekhaya. Buya mntwana, buya. Buyele ekhaya. Silindelwe ekhaya. uNkulunkulu wethu uqamba amasu, kube umqoshwa ngabe umqoshwa kuye.
Samuel wesibili chapter 14 verse 14. Uthi sinjengamanzi athi mayithithwe emhlabathini engenakuqoqwa. Kodwa uNkulunkulu akachithi ukuphila. uNkulunkulu wethu wenza amasi kuba umxoshwa ngabe umxoshwa kuyena. So ake sisondeleni kuye. Ulungile uthembekile kuba sithethelele izono zethu. Ulungile uthembekile akasiphathisi okwamaqala ethu. Akasivuzi njengokona kwethu ngoba uthembekile ulungile. Ngakho ke asimbizeni. Niyakungibiza niyokukhuleka kimi ngiyakunizwa. Hayi asimbizeni bafowethu uzosizwa. Sikhuleke kuye uthi uzosizwa. Uthi niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Uthi niyakufunyanwa yinina usho uJehova. Nginibuyise ekuthunjweni kwenu. Sithunjiwe bafowethu noma sasithunjiwe. Amandla obumnyama uthunjiwe emkhathini. Uthi uNkulunkulu uzosibuyisa ekuthunjweni kwethu. Asibuyise asibuthe ezizweni zonke. Nasezindaweni zonke. Lapho yena esixoshele khona. Lapho esidedelile sakhona. Uzosibutha asibuyise. Uyabutheka yini wena? Uyaqoqeka yini wena? Hayi ngiyabuza uyaqoqeka yini? Uyaphatheka yini? Phela khona abantu abangaphatheki. Uzama ukubaphatha abaphatheki. Ube umfundisi wabo abaphatheki. Ube manager yabo abamenejeki. Uyaphatheka yini wena ebandleni lakho na? Noma ukuhlupho. Mase kukhuluma wena akekho okuphikisayo. Mhlawumbe uqhoshe ngemali onayo. Imali ngeke ingene ezulwini zosala emhlabeni bayidla bangayisebenzele. Mhlawumbe uqhoshwe ngama-possessions akhe izinto nazo. Uqhoshe ngomuzo wakho. Uqhoshe ngeemoto zakho. Uqhoshe ngokugqoka kwakho. Wena ozazi ukuthi uqhoshe ngani. Akusebenzi ngoba kusala la emhlabeni konke. Kuhamba umphefumulo wakho uyobhekana noNkulunkulu. Ayena bese buka imisebenzi yakho akunike njengalokho kwenzileyo. Lapha kuJeremiah chapter 17 ukubeka kahle. Asimbheke uJeremiah 17. Ukhuluma isimanga lapha uNkulunkulu. Kuverse 9 inhliziyo yakhohlisa ngaphezu kwakho konke. Futhi imbi ngubani ongayazi. Nangu-10 bengimthanda. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo. Ngihlola izinso kuba nginike kube yilona loyo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. So sisaya kusukwini lokugcina. Sisaya phambi kaNkulunkulu ophilayo. Uyanani wena? Uphetheni esandleni sakho? Yini uzofika uyikhombisa uNkulunkulu? Bafowethu, masimbize siyokhuleka kuye uthi uzosizwa. Simfune sise ngeqiniso, simfune sise ngenhliziyo yethu yonke, siyakumfumana. Asibuyise ekuthunjweni. Aya simfuneni bafowethu, uzosibuyisa ekuthunjweni. So kumkhuleko wakho kuzophendulwe, diliza udonga, lususe udonga phakathi kwakho noNkulunkulu. Vuma izono zakho. Suzwile abantwana bakaNkulunkulu. Ngenxa yolayini omude enginawo. Ingakho bebhala izono ukuze bangazikhohlwa. Ngesikhathi bezibhala uNkulunkulu yabadeliver, they are being delivered and forgiven there and then. Ngoba uNkulunkulu uyazibona, bazivuma kuye nje wabezibhala nje. Wena-ke kuyakukhathaza. Wena-ke lokhu uzositshela izinto eziningi. Inkinga yakho ila. Wawungekho kuloya mhlangano enganginawo mina ngitshelwa ukuthi mangenzeni. So akekho komunye ozongitshela ngaphandle kwalo wangibizayo. Ngizokwenza okwalo wangibizayo. Wena kuzodlubulundela nje, uzihambele, uye la uthanda khona, vele umuntu akanqinyelwa. Vuma izono zakho la uthanda ukuzivuma khona.
thina siyobona ngosuku lokugcina ukuthi ubani wazivuma endaweni eright wayesegezeka wahlanzeka. Ubani wazivuma endaweni eright kunoba zisuke zanezeleleka. Wemayi babo, siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele khona. Masiguqe sikhuleke simbonge. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyakubonga kakhulu ngale nkonzo. Basizeke abantwana bakhe ezindaweni zonke, ungenelele ekuphileni kwabo. Uyakwazi abakudingayo, banike njengezidingo zabo. Uyabazi inkosi abasekela umsebenzi wakho, banike njengokuhlwanyela kwabo. Ngoba ushilo ezweni lakho, wena onika umuntu inhlwanyelo nesinkwa sokudla. Ngakho-ke umuntu mayesenikeziwe inhlwanyelo, mayesevuna kakhumbule kaNkulunkulu. Siyakubonga-ke Nkosi kakhulu. Ushilo wathi onikela kancane uzovuna kancane, onikela kakhulu uzovuna kakhulu, ohlwanyela kancane uzovuna kancane. Siyakubonga-ke Nkulunkulu wethu ngoba kuya ngokuthi umuntu uthanda ukwenzani. Babusise bonke Nkosi abawusekelile umsebenzi wakhe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Babusise bonke Nkosi abawusekelile umsebenzi wakho ekhaya lezwi elimile ngawe ngoba uthinte bona baletha ukuzolumisa. Siyakubonga-ke uNkulunkulu, uqhubeke usebenze, uzambule, ube uNkulunkulu kithina, ube uNkulunkulu phezu kwethu. Siyabonga kakhulu ngakho konke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Eke siyambonga uNkulunkulu, sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. uNkulunkulu anibusise endaweni zonke. Babunze bantu siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Ungakhohlwa sikhona ku-YouTube. Le nkonzo nje ikhona ku-YouTube. Hamba uyongena ku-YouTube uthi Apostle Dr. S.D. Nsibande. Ngesikhathi wenze njalo, zobe seyiqala ivele inkonzo. Neya namhlanje ungicabanga ukuthi within 30 minutes izobe se-uploadekile. Ungena nje kanjalo uthi Apostle Dr. S.D. Nsibande. Uzobe usungenile uyithola inkonzo bese subscribe kuze njalo masifaka inkonzo ngoba zikhona zonke izinsuku uyithola inkonzo ku-YouTube. Ngene ekhaya lezwi mawuthanda ukungena, thumela igama lakho ulibhale, isibongo sakho, indawo ohlala kuyo nedolobha lakho. Bese uyasho ukuthi ucela ukungena ekhaya lezwi. Thumela ku-083 468 2882. Iphinde thumela ku-083 468 2882. Siyakwamukela ekhaya lezwi. uNkulunkulu wethu siyambonga. Ikhaya lezwi i-WhatsApp group. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ibandla. Umoya ongcwele angibeke kulona. uNkulunkulu abe nawe akubusise usuku oluhle ntambama emnandi uJesu Kristu inkosi.